Mbukelisi lokhu siqhubeke njalo ke nenqayizivele yohlelo ekhaya Jikelele sisemanzini njengoba lwephukile udondolo lukaZulu imbabazane emahaqa silokhu nje siqhubeke njalo nohlelo kanti sizokwethulela zonke ke ezithinta ukukhothama kwembabazane emahaqa. We masibulise kwakhona mbukeli kanti ngoku singena kwiyire yethu yesibini yenkqubo nalapho ke siyakuthi siqhubeke siniphakela indaba ngobunjalo bazo kwesematheni ke mbukeli ngalomzuzu akukho ke okuphala okodlula ukukhothama kwaye kaloku umntwana uMangosuthu Buthelezi kwiyire yethu yokuqala yenkqubo siyasagxila kulomba kwaye nakulena siza kwenza njalo ngamafuphi nje mbukeli ndiyatsho into kubana le nkqubo yanamhlanje ijonge koko okungqonge umntwana wakwaphinda ngene masitshaye mbukeli. Njengamanje ke mbukeli asibheke ihamba phambili leli hora. Uzotshalwa ngolwesihlanu undunankulu wesizwe samaZulu nobephinde abe ngumsunguli weqembu iNkatha Freedom Party imbabazane emahaqa iguqe isineminyaka ecela eminyakeni eyikhulu kudala. Indoda ikwenze konke bekufanelekile yawafezekisa wonke amaphupha yona yaphila ubomi nabantu yamenza umehluko ze kuthi xa uphuma wayo umphefumulo ke singakhali imane kodwa sibonge simbulelo phezulu sithe inkosi kuThixo ngobomi konoku sikwamkele sizivule nenhliziyo ukuze umoya weliqhawe wona ulale ngoxolo iphumule maningwevu nomzimba uchuphole ziphele nenhlungu axolelwe namatyala jonga wena wenzile kwanele wanguye umzekelo wawuzoba nomfanekiso kuthe ezingqondweni wasivuselela imimoya wayiphilisa nemiphefumulo sitilala ngoxolo qhawe wona umphefumulo uzole zabatha bekhaya naso sonke isizwe siyamkela intando kaThixo singamsoli umdali simqalekise lesingamvumela ngendawo asilahlekise thina sibambelele kwimfundiso zakho namabali singaze silibala igalelo lakho nokuhlakanipha kuthi ngokwa kwakho thina sitholane sihlangane sihlobane ke sibambane mani sibe imbumba siuqhuba umzabalazo silizisa uthando noxolo kwisizwe sona sisigcine sibane singacimi uyabona ngala amazwi umntwana omXhosa uthi lala ngoxolo umzukulwana kaShaka ukuphumula umzimba uphole noko wena wenzile kona kwanele. Indodana yenkosi uMangosuthu Buthelezi umntwana uZuzifa uthi imbabazane emahaqa ibingaphezulu nje kababa kuyo ibingumholi ngisho nasekhaya ngaleyo ndlela ke umndeni ugqemeke udume lwengozi lokhu ukusho izolo enengxoxo lentatheli yezindaba ze-SABC ezinze eThekwini uSimphiwe Makhanya. It's been a very, very difficult time. As you just said, I've been worked with him very, very long time, not only as a father, but I got quite involved and sucked into all that he does. So really, it's very difficult, I know, for the whole family. But if for a moment I just talk about myself for a moment, it's really very, very difficult, and I don't know how to cope. I'm numbed. We are all bereft. We're at a loss. At times you feel like it's a dream, but this dream, you don't wake up from the dream, from the dream. So it's a very, very difficult time. Actually, we do not know how we're going to cope. The home itself, the homestead, it feels very light. I mean, it's just buildings, because the home really is a home through the head of the family. So the pain I cannot describe to you now, and it comes with all sorts of things. I think maybe the one thing one can thank Ushenge for is that he gave us all a foundation. He taught us his values, not only by sitting us down and talking to us, but just by observing how he ran his life. And of course, I mean, and you see what is overwhelming. You know, they say when days are dark, friends are few. But I think that we are just overwhelmed by the warmth that, I mean, like a blanket that has, I mean, covered us up in this very, very difficult time. And maybe another thing which one is observing, we were saying as a family, you never realize the immensity of the person when he's your family. But what we are seeing now is we're just overwhelmed. But at the same time, we really wish to express our deep, deep gratitude to the friends, to the nation. And we just don't have the words to thank everybody with what they have expressed to us in terms of trying to comfort us.
Kusenjalo uninzi labantu luyaqhubeka nokuthumela amazwi ovelwane kwaphinda ingene. Izakhamuzi ezakhele isizwe sakwaButhelezi kanjalo namabutha aqhamuke ezifundeni ezahlukene KwaZulu-Natal bangena bededelana kwaphinda ngene selokhu kuzwakale Iindaba zokukhothama komntwana. Ibamba bukhosi la kwaButhelezi likholelwa ukuthi umntwana kwaphinda ngene ushiye esikhulu isikhala ngaphandle nje kobukhosi besizwe sakhe. Angikhuluma iqiniso, uNkulunkulu ozosisiza njengamanje ukuthi undunankulu ozolandela uzoba yiluphi uhlobo, ngoba ngaphandle kwandunankulu obenjengalo ubefana ncamashini enkosi uShaka eyakwazi ukubumba isizwe samaZulu. Nabalandeli beqembu le-IFP bangena beshintshana ukuzobhonga emswaneni kwaphinda ngene. Thambele umuntu obesiphethe osihola ngeqiniso, osihola ngakho konke okuhle, and kubaluleke kakhulu ukuthi mina ngibe khona la njengomuntu osiphathe ngeqiniso esizweni sonke sisonke. Kusho likhulu kakhulu sisonke siyiqembu ukuthi siphume ngobuningi bethu sizomela umuntu osiholile nje osiphathe kahle ngenhliziyo emnene nenhliziyo. Usotswebhe omkhulu we-IFP uthi ingcabha manje seyisele nobuholi obusemandleni ngekusasa leqembu. Our responsibility is to ensure that we uphold his vision, uphold his legacy, and that is the responsibility. And that's something that I hope all our leaders within the IFP and outside would adhere to, in that the legacy and vision of Umntwana. Upholibe inkatha Freedom Party buthi bufundela ukukhulu kushenge. I think he left at a time wherein he has in fact taught us the importance of reconciliation, because he is a man who advocated for peace even during the dark days of apartheid, when others they thought violence will be a solution. He always advocated for peace, that we should do everything peacefully. And even the talks with the ANC, he tried to ensure that the ANC and the IFP are coming together for the reconciliation talks. And I think that is what we will always miss him for being a reconciliatory leader. Kanti ke intatheli yendaba yezezopolitiko yakwa SABC umnumzana uZwandile Mbeje uthethe wenjenje ngokukhothama kwembabazane. And his legacy is quite complex. I mean, as we've been saying, in his latter days, I mean, he came across as a very wise man, as a very statesman. But, you know, everyone is defined by the epoch in which he operates. Yeah. So that epoch of around the 90s will tell a slightly different story to the epoch of now. Yeah. I mean, when he helped enthrone the Zulu king, I mean, everybody was like, wow, what a role he played. But when even mentioning the hostels, that if you go to the hostels now, they populated by mainly one grouping from KZN. So why is that the case? So it means the way they managed the political differences back then, the IFP and the ANC perhaps was not what every South African would have preferred back then. Uyanqina ngenene umnumzana uZwandile Mbeje into yokubana ngenene ebelikroti elingenabatha uyathi nokubana nasendulo nakubeni nje imibutho ibihlukile kodwa ubukhokheli bakho bebunqalile ngeyona ndlela. Ngaphambi kokuba uphume embukeli uye kwindawo ngendawo qiniseka kaloku into yokubana uyalwazi uqikelelo lwemozulu.
Ndiyaqiniseka mbukeli into yokubana akukho apho uyakhona, saqhubeka kaloku ukukhumbula iqhawe, singatsho sithi igorha elingenabatha, umntwana uMangosuthu Buthelezi. Saqhubeka kaloku mbukeli siba nodliwano-ndlebe nabantu abazosifunxela ulwazi. Xa sibuya ke evenkileni uMamtshali uzaba nodliwano-ndlebe kunye kaloku nosihlalo we-ANC kwiphondo laKwaZulu Natal uSiboniso Dumo. Siyabuya ngongoku. Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, Jesu usithethele, siyabonga Jesu. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele. Mbukeli likhulu iqhaza labanjwa umntwana kwaphinda ngene ngezinto ezithinta ukubusa kwezwe ikakhulukazi esifundazweni iKwaZulu Natal. Njengamanje ke sixhumana nosihlalo we-ANC kwaZulu Natal uSiboniso Duma. Duma sikubingelele ohlelweni. Kuhlwile kwaZulu Natal. Sibonga sibingele kakhulu ke hlabangani kuwena kubabukeli bakho ekhaya nakubalaleli. Sicabanga ukuthi ke kunjalo uzokhumbula ke ukuthi uShenge ujoin iANC Youth League namastalwadi afana noMadiba noSobukwe no-President Robert Mugabe and other crew nobaba oArthambo. Kusho ukuthi generation ekade special lephokophele phambili yagcina yamachanhliziyo. Sicabanga ukuthi kwaZulu Natal njengesinye sezifunda ke siyazazi izinhlelo namagalelo agcina bekhona nawo konke okwenzekile emzabalazweni wakhona. So ukhongolosela uthe awuzobhonga emswaneni njengazo zonke ke inhlangano and akaba nayingxenye kakhulu uyayisholo yena ukuthi akazazi arizane ANC Youth League. Yebo baba uDuma ngiyazi ukuthi sazongena ebidlelwaneni ke benu kanye nomntwana kwaphinda ngene njengosombusazwe, kodwa nje bengifuna nje ukuzwa just umuzwa wakho nje njengomZulu singakangeni kwezombusazwe ukuthi nje uphefumula uthini ngokuthi sisemanzini. Ngicabanga ukuthi ubonile ke nakhathi kugujwa umkhosi omhlanga wabe kade siyingxenye esihlanganele nendlulamithi yamakhosi isilo umesizulu kaZwelithini ukuthi sishilo la kwaZulu Natal ukuthi likhona ife lemnyama lehlile sayikhalela naye ngonyama. Ubonile ke futhi nakhona ke emkhosini womhlanga njengoba kade ingxenye enkulu nensike yakwaZulu bekhona nje isihlalo bekade sibeke eceleni sodwa obekuyisimbolo ukuthi mekhamba omdala ekhaya nakhona ke isizwe sigubezela yifu sibe nalozo simo. Ngicabanga ukuthi bekuyiloko and umkhosi omhlanga uzothatha izinsuku ezimbili ugcina uthatha usuku olulodwa. Okunye futhi nakhona okuveza ukuthi hayi iKwaZulu Natal nama-Afrika nje wonkana uma kudlule ikhehla noma kudlule umuntu omdala obehlonishwa endaweni kuyekuzile. So umuzwa wethu ke unjalo nje esifundazweni saKwaZulu Natal. Duma bebunjani ke ubudlelwane ebeninabo nembabazane kweyithinta ke ezembusazwe? Sengishilo kancane already hlabangana ukuthi ke umbusazwe wase South Africa uvele engcendezeleni yobandlululo uqalela kubanga kakhulu izwe emva ukuthi lithathiwe ke amakoloni ke ngeminyaka yawo-1652. Lokho kwenza ukuthi bonke nje babeyintsha befike ematheshari bafike babheka ikhaya elifudumele neliphephile noma lizosho ukuthi bazobulawa noma baboshwa ngaleso sikhathi ke. So siyakhumbula ukuthi uma ungafika University of Fort Hare esishilo ukuthi wabe sejoin iANC Youth League oArthambo base beyamyalela ukuthi ngoba kwaseqala indawo ngabantu stani ukuthi uma efika ekhaya nakhona akafike avuselele i-issue ya-ANC. Uzokhumbula ukuthi iANC yaseyivalwe umlomo wanikeza leyo myalelo ukuthi akaqhubeke nenqobompilo yakhona, akaqhubeke nombono omkhulu angashintshi lutho. Kodwa ngoba isilo udini uZulu silo sasoSuthu sasike sasungula into yakuthiwa inkatha. Inkathi esiphethe akasale seyibiza ngenkatha yenkululeko yesizwe ngaleso sikhathi. Sicabanga ukuthi ke ubudlelwano obusuka lapho although wazile ukuthi kuhambe kwahamba kwabakhona izimo ezidungayo ubudlelwano, kodwa ke njengamanje sicabanga ukuthi ke uma sedlulile sekuyofana sithathe izifundiso sikhumbule okuhle nje okukhulu okwakwenzeka. I think izanyiwe ke reconciliation kwaZulu Natal noma ukubuyisana kakhulukazi ne-ANC eSouth Africa ngoba kukhona lengazange kuhambe kahle between iANC ne-IFP and ingemphefumulo yagcina idlule. Kodwa sicabanga ukuthi nabe kuyiphupho lakhe ke nayo kwaShenge ukuthi igcine kubuyiselene kuthelelane umlotha sikwazi ukuthi sihlale njengama-Afrika sisonkana sikwazi ukuthi sithuthukise isizwe. Ubudlelwano bethu bekade kuyinto enjalo. Manje Duma ngokubona kwakho ke njengoba umntwana engasekho nje ke usho na ukuthi bekuyiphupho lakho ukuthi mhlawumbe kube nenhlambuluko agcine ebuyisene kanye neANC. Ubona ukuthi mhlawumbe ubuholi obukhona manje eqembini iIFP kubungakwenzana ukuthi lelo phupho lomntwana agcine lifezeke?
kungcono sikhulumela ukhongolose kakhulu ukuthi ukhongolose yena ke wakhiwa ngo-1912 yamandastand ukuthi i-oldest liberation movement in the entire Africa. Kusho ukuthi yena kunomgomo nomsebenzi omkhulu ngoba vele ulidana ne-society njengoba silida uhulumeni njengamanje. Kuba umsebenzi wethu ukuthi noma bakuthiwa sibona ngathi soniwe kwezinye izinto sikwazi ukuthi sithelele ke amanzi azokwazi ukuthi afudumale nezandla ezikwazi ukuthi zinamafutha zibahehe abanye abasuke bengaphandle. So ngicabanga ukuthi ke i-IFP ngoba kade imhlonipha uShenge kuyobalula naye ukuthi iphinde likhumbule lokho ngoba uzowadlula emhlabeni inhliziyo yakhe ilokoza eshilo ukuthi ke kuyofanele kubuyisana u-ANC no-IFP. Sicabanga ukuthi kuyohambe kwenzeke kodwa kungenzeka ke futhi ukuthi nalesizukulwane esikhona seziningi kakhulu into esezenzekile sekudlula truth reconciliation kwakhiwa nezwe kwavotwa kwabuyiswana kwezinye inhlaka. Ngicabanga ukuthi mhlambe kuyohambe ke inhlase siyibone ukuthi kubalekile ukuthi ukuze sithuthuke isifundazwe sethu esinomnotho umgogodla nje wase South Africa icorridor i-N2 ne-N3 nanama biggest ports atholakala kwaZulu Natal. Kusho ukuthi i-GDP yeningi osukuzoyibona ikulesifundazwe sesizwile lezigameko ezincane ezithusa umzimba ukuthi lapha eMangosuthu MUT bagcine bedisturb abafundi bedisturb abantu ade begqoka izikipa ze-IFP. Zonke lezo zinto asisafuni zenzeke ngoba asifuni ukuyibusela emuva isifundazwe saZulu Natal esesithuthukile sifuna kiwe phambili manje nasikwazi ukuthi sikhumelane umlotho. Yikuphi nje ke Duma ongakubalula njengomntwana okwaphinda ngene ikakhulukazi ngoba ebengumholi oqavile esifundazweni? Ngicabanga ukuthi ke ziningi inhlelo ke mhlambe ke singazibalula ukuthi ngesikhathi samnqamalala ewusihlalo kwakuzanywa inhlaka ezazihlukene ezazibizwa o10 aside lapho i-ANC ne-IFP yayihlala etafuleni kuzanywa nje ukuthi kubusane ukuthi hayi madoda ngoba thina siyingane zenkosi eyodwa nje thina sila ngaphansi kumdlokombane yini engenza ukuthi isifundazwe singakwazi ukuthi sisihlanganyele. Ngicabanga ukuthi uzokhumbula ke ukuthi kunesikhathi akabanjiswa nanjengomongameli okusho isenze eduzane noMadiba. uMadiba usho kahle ukuthi hayi sazama zonke nje indlela ukuthi simgudluze uShenge kodwa he remain a formidable ally. Is remain a critical piece in the politics, in the politics of South Africa. Kusho ukuthi umuntu obekade nalo uhlonze obekade kwazi ukuzilwela ngoba kuyiqiniso ukuthi khona isikhathi leka kubanga khona i-ANC bangispace sayo ne-IFP kodwa agcinele ukuqhubeka khona esethi hayi yena ke ngikhona kakhulu. So kubona seParliament ziyazibazi khona izikhathi la uthola khona ukuthi kunomsindo asukume njengomuntu omdala futhi ke ukuze akwazi ukuthi ahlonishwe. Sibe nenhlanhla yakwaZulu Natal njengama-election lawo esiqhama kuyona ka-2021 endaweni yaseMzumbe ngaphansi kweTolomane region. Ukwafika ke kukhankasa i-ANC ne-IFP behlukaniswa istrata wenza into engajwayelekile wangizongena kwi-booze bar yelokuze noma kuzongena kwi-bus company bus ye-ANC wafika wabazobatshela ngomlando into engaziyenzeke nje in the entire Africa ukuthi isikhathi secampaign washo ukuthi yena wakhula kuyena ANC futhi uyafuna ukuthi iziqondo zaziwe izinkambiso zikakhongolose. Ngingakhuluma ke futhi nakhona uma sifika kaphinda ngene ukuthi khona isikhathi kwakhona irebellion yababa uJohnny Makhathini kwaba ingxenye yalowo mgubho wasukuma wakhuluma futhi washo nomlando. So ubekade nje ewumholi obekade enganqeni ukuthi angene akwazi azingcolise nezandla zakhe akwazi ukuthi alekelele kufanele alekelele khona. Kunabathi leke Duma abathi beningaboni ngasolinye nomntwana okwaphinda ngene njengoba phela nifuna ukudla umhlaba ingonyama trust. Ungaphawula uthini ngalokho? Uzobheka nje ukuthi ngenkathi yakhiwa ke-ANC imfundisozo le ngenkathi yakhiwa i-ANC ngo-1912 kunamakhosi nje kade ngikhuluma ke ngesilo uDinuzulu isilo sasoSuthu ukuthi noma ekade sekudikisweni eSt Helena ngaleso sikhathi wahlabisa ukhongolose ngeinkomo. Kwakade kuneyinkomo ezazivela kuKing Letsiya kwakade kukhona izinkomo ezazivela kuKing Gintsa baningi kakhulu amakhosi acontributile. So ukhongolose moqalwa nje ngo-1912 uqalwa amakhosi. So nje basithi oldest liberation movement in Africa. Zonke ke ezinye inhlaka uzobona ukuthi imajority yalezi ezama-Afrika ngabe o-PAC ngabe o-IFP zizaleke zisuka kuwona ukhongolose. So akulona iqiniso amakhosi sisuka kude kakhulu nawo. So ngawubheka nawo 1912 no1975 nama-60s ubona ukuthi iqiniso mongenza izibalo ukhongolose yena okade esekela amakhosi. Ngenkathi kuliwa izimpi zobhambatha ukhongolose uyena osuke usuka ne-strategy
esasebenzisa inhlaka ezihlukene amakhosi ke nangezikhathi eziningi ezihlukene sekushawa imithetho ukhongolose bezoloke ekhona njalo ekhona eqhulwini. That is why even ama-Afrika ahlahla sikhumbuza ukuthi ningakhohlwa ke njalo nje ukuthi ke lenhlangano sisonke eAfrika siyayiclaima sifuna ukuthi iqhubeke ibe enkulu. OR Tambo ubuyela naye emva kweminyaka ewu-30 years ukuthi hayi sengibuyena ayinkulu inonophele ngiyafisa ukuthi niyigcine njena. So ngicabanga ukuthi ke asilikhulume kanjalo uqinisa ukuthi ingonye yama-trust ngamanje inganyelwe yithina sisebenza kahle nesilo uMesuzulu kazwelithini indlulamethu basishilo nje ukuthi ke ubonile ukuthi usekwa uhulumeni olidwa yithi njengamanje ukuthi ayihambe kahle izinto ze-trust zime kahle nezinto ze-royal household aziphathwe kahle. So iqiniso liyaziwa kukhona ke isilo umdlokombane esesishaya umthetho eveza ukuthi ngesikhathi ke sobandlululo bekade engaphathekile kahle kwaba uManzala Nkosi first premier of the ANC Comrade Sibusiso Ndebe lwamphatha kahle wakwazi umu-allocate namanje nakamakhosi aqala ukuphola imali enkulu aqala uku-allocate enzele ngisho imizi yezizwe ney'nduna zihole ngesikhathi sikakhongolose. So I think kufanele silikhumbule loqiniso ngoba umlando awukwazi ukuthi ukhohlise kalula nje. Manje Duma ngiyazi ukuthi ke umntwana waphinda ngene usanda nje ukukhothama kodwa ninazo yini mhlawumbe izinhlelo kwezo ukuthi nimhloniphe umntwana waphinda ngene niyisifundazwe nje? Kunjalo ngicabanga ukuthi ke uzobona nje ukuthi ke njewade ngisho nasemkhosini omhlanga ukuthi bese sihlanganile thina njengomholi esifundazweni saqoka undunankulu ukuthi uyena siyofisa ukuthi asizwele eduzane njengohulumeni ngoba sifuna into kaShenge ibe clean irano kakhulu uhulumeni sase siyamcela ke nakhona undunankulu cha sicela bhala incwadi ephuthumayo kumongameli yokuthi sifuna honoration ngale kuthiwa state funerals. Siyabonga kakhulu ukuthi usihloniphile kumongameli wathi kuyoba njalo ngolesihlanu lesiya kuyena sicabanga ukuthi kwaZulu Natal iwona umsebenzi bezowenza kodwa kubalekile ukuthi wangisho nje phela ke uShenge ubelonga kakhulu kwi-state ubelonga na-IFP kufanele zonke leyo inhlaka zihlonishwe. So ikwaZulu Natal i-ANC isikwenzile and ke siyabonga kakhulu kuMatamela ukuthi alalele. Siyabonga kakhulu ukuthi undunankulu nje nayizolo nakuthangi bongamfika ekhona lapha kwaphinda ngene okusho ukuthi siyakwazi ukuthi sihloniphe osekwenzekile. Sibonga kakhulu ke baba uDuma ngesikhathi sakho namhlanje ekseni. Hayi siyazi ukuthi sonke sisemanzini engathi nje nezinhlelo ke zokubeka imbabazana emahaqa zingahamba kahle. Busise inkosi yomusa hlabangani siyabonga kakhulu. Siyabonga. Umbukelekelo besixoxisana naye usihlalo we-ANC lapha esifundazweni kwaZulu Natal uSibusiso Duma ebesixoxisana naye nje mayelana nobudlelwane babo njengosombusazwe kanye nomntwana ke wakwaphinda ngene. Okwamanje siqu 8 lombukeli sizobuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele embukeli ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke usahlezi kanye nathi. Umbukeli isisekelo senqubo yentando yabantu phakathi kokunye silele ekutheni mhla iqembu elibusayo ligudluzwa emandleni okuphatha liyokwamukela ndlelani ke lokho. Ngokunjalo ke nomholi osuke eqokiwe ngaleso sikhathi. Lapha ke eNingizimu Afrika ngaphandle kweqembu elibusayo iANC kanye neliphikisa ngokusemthethweni iDA neFF+ akuvamile nje ke ukuthi sibone iqembu elishintsha umholi kodwa ke iIFP kwenzile lokho. Iqoke uvele enkosini Hlabisa ukuthi ke angene ecathulweni zenkosi uma ngosuthu Buthelezi. Njengamanje ke sixhumana naye ngocingo ukuzwa ukuthi njengoba imbabazane isiwelele kwelamathongo kuthini kuye ukuthabatha ihlango kaShenge ahlabele phambili. Sikubingelele emhlonisho uHlabisa sikwamukele ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Asibingelele kuwena noXolo nabo bonke abalaleli balomsakazo. Impilo iyayikhethela abalingiswa abamqoka esigabeni esithile sempilo. Kulokhu ke ikhethe wena ukuthatha ihlangu kaShenge njengomholi weIFP. Uzizwa kanjani kulokhu? Dadewethu noXolo angisho nje ukuthi umntwana amandla okuhola iqembu wawedlulisela ethimbeni labaholi abasha abaholwa yimina ngo-2019 August 25.
kusukela ke ngo-August 25 2019 kuze kube isikhathi umntwana uba sesibhedlela ube ingxenye yokwelekelela ukwedlulisela kwamandla i-transition ngoba uma amandla engadluliselwanga kahle okade ephethe eyakolandelayo kuvamise ukuthi kube nenxushunxushu neyihibe kodwa leminyaka emine umntwana ungelekelele kakhulu mina njengomuntu siqu ekubeni ngenze umsebenzi wokhola iqembu ni nokholwa okupheleleyo ukuthi njengoba uNkulunkulu esembizile umsebenzi wakhe ubesewenzile ukukhulisa abaholi abazothatha iqembu le-IFP baleyise phambili nginethemba ke elikhulu nakubafowethu esiyisigunga nabo ukuthi imigomo emelwe yiqembu le-IFP siyiqonda kahle futhi izinto ebezimelwe umntwana ezizosala ziyifagugu lezo lakithi sisiqonda kahle ukuba kube yithina esizosithatha lezi zinto siqhubezele phambili ukuze izwe lakithi lakheke kabusha futhi lithuthuke kunalokhu elikhona. Yebo babuhlabisa iDA ke kanye neIFP iwona amaqembu aphosele iANC inselele kakhulu selokhu nje ke izwe lazuza inkululeko ushenge ke ubambe elikhulu iqhaza kulokho ngabe yini ke wena oyincelile kulombele ogwansile ukusa iqembu phambili umlando wezombusazwe eningizimu neAfrika uyisibuko esikwazi ukuthi sizivakashele siyobuka ingemuva lethu ukuze sihlonze ikusasa lethu sibona amaphutha enzekile esikhathini esedlule ukuze angaphindeki ngesikhathi sibheke phambili iqembu ke le-IFP liyazihlela ukuyilungiselela ukuba ingxenye yokuphathwa kwezwe ngaphezulu kwezinga lomasipala njengoba nazi ukuthi ngo-2021 KwaZulu Natal sinqobe omasipala abaningi abangaphansi kwe-IFP isigaba ke esiya kuso ngonyaka ozayo sizodlulisa umlayezo ocacile kubantu baseningizimu neAfrika uma bengaphinde basinikeze ithuba lokuphatha KwaZulu Natal sizobenzela okungcono kunalokhu izwe lakithi eliyikho futhi uma bengasiniki ithuba ngokusibotela sibe ingxenye kahulumeni ohlangene wamaqembu ahlangeneyo ngo-2024 ngoba iqiniso mancane amathuba ukuthi khona iqembu elilodwa elizonqoba ukhetho ezingeni likazwelonke nakuyifundazwe ikakhulukazi KwaZulu Natal neGauteng ngakho ke sizilungiselele ukuba sibe ithuluzi elizosebenzela intando yabantu bakithi emaphutheni siwabonile enzeke esikhathini esedlule angeke sibambeke kuwo kodwa okuhle okwenzeka esikhathini esedlule ikhona okuzoba umhlahlandlela osizokulandela uma silungiselela ukhetho langonyaka ozayo nolulandelayo maduzane ka-2026. Ngotsha ushenge waziwa ngisho na ingane encane bekulindelekileke ukuthi uqhathaniswe naye ngabe ke wena umelane kanjani naleyo ncindezi uma ngabe kube kuyiyo incindezi ngesikhathi noxolo ngikhethwa into yokuqala engathi ngizokwenza isiqiniseko ukuthi ngingayenzi ukuthi ngingazenzi ngifane nomntwana okwaphinda ngene ngingamlingisi indlela akhuluma ngayo ngingamlingisi indlela ahamba ngayo kodwa indlela ahola ngayo imigomo eqotho ahamba ngayo kube yiyona engizoncika kuyona angikufumananga ke kuyincindezi kimi ukuba ngilandele umuntu obedume kakhulu aziwa umhlaba wonke ngoba ngakholelwa ekuthenini amava nokuqeqesheka engitholile kusukela ngajoyina iqembu ngo-1978 kwanele ukuba ngikwazi ukuthatha izintambo
umholi odumileyo onezicathulo ezinkulu ngikwazi ukufaka inyawo zami kuzo ngokulekelelwa ke uye ngaphezulu kwakho konke ke kodwa ukulekelelwa uNkulunkulu ukuba siyise phambili intando yabantu angaze ngidibane nengcindezi futhi namanje nakuba kuzosala ideba empilweni yethu nasempilweni yami ngokungabikho kwakhe kodwa ulwazi asinikeze lona lushiya sisesimeni sokuba sikwazi ukuyisa umsebenzi weqembu nomsebenzi wesizwe phambili zokusizakala abantu bakithi. Kunombono ke othi ngaphansi kobuholi bukaShenge iIFP ibigxile kakhulu ke esifundazweni iKwaZulu-Natal. Engabe ke wena uzoqinisekisa kanjani ukuthi uyalikhulisa iqembu kuzwelonke nje nakuzo zonke ukuthi lisabalale kuzo zonke izifundazwe? Dadewethu Noxolo ngo-2019 lesikhathi sikhethwa ngamemezela ukuthi enye yezinto esizofuna ukuyenza ibe impumelelo ukusabalalisa ukusekela kweqembu le-ISP kwizifundazwe ezingaphandle kweKwaZulu-Natal neGauteng. I-COVID-19 ke yaba nomthelela omubi ngoba kusukela ngo-2019 November January ngakwazi ukuba ngiye eGauteng, ngakwazi ukuba ngiye eLimpopo, ngakwazi ukuya eNorthwest, ngakwazi ukuya eMpumalanga. Kuthe ngoMarch ngaya eFree State ngitheke sengizothatha umlenze wase-Eastern Cape wasefika iCovid. Unyaka wonke ke wagcina umoshekile nonyaka olandelayo wagcina umoshekile. Inhlelo zethu kodwa sesiyisukumisile njengoba isimo sesibuyele kwesijwayelekile. eMpumalanga sizobe sicampaigna futhi nenhloso yokuba sibe namalungu esishamthetho nase-Free State ngokufanayo naseLimpopo. Kuzothi ke emva kwalolu khetho sesilungiselwe ikhetho lika-2026 sizobe ke sesigcila nakulamanye ama-province azobe esele ngaphandle kwalana engiwabalile. Iqiniso ke hlabisa ukuthi ubuso bomholi weqembu bunomthelelo ojulile emphakathini malungana nokuthi ke njengoba ke usubuso beqembu engabe ubona lizokwenza kanjani ke iqembu kukhetho likazwelonke? Noxolo nabalaleli njengoba nani nibona ukuthi iIFP iyintandokazi kulezi insuku esikuzo kusukela nje siya okhethweni ka-2021 sanqoba omasipala abaningi nasangemuva kwalolo khetho lolo inketho zama-by-elections ikakhulukazi KwaZulu-Natal iIFP izidlela amahlanga iphinde iyothatha amawadi akade kuzizinda ka-ANC isale ibambe ongezansi i-ANC. Abantu banesasasa ngenxa yokuthi imigomo yeqembu le-ISP abantu abaningi imase beqala ukuyibona ukuthi yona imigomo eyiyo. Noxolo njengoba sinezifundazwe eziwu-9 nomasipala umqondo owabekwa u-ISP lowo ku-on record abantu abaningi into ade bengayazi leyo nemigomo esimelene nayo ukuba kube yiyo eyisa phambili izwe lakithi nokusukumisa umnotho osufadalele iqembu le-IFP elinomgomo ophusile ongakwazi ukulungisa isimo esisonakele kwezomnotho. Abantu akabaningi ke banesasasa ke leqembu le-IFP sokwenza kahle kakhulu Noxolo ngonyaka uzayo nginakunika isiqiniseko salokho futhi kukhona lapho sobe siphethe khona kwenye indawo sobe siphethe sodwa kodwa kwenye indawo siphethe ngokubambisana namanye amaqembu ngenhloso yokwakha kabusha izwe lethu eselicekeleke phansi ngaphansi kohulumeni wosuku. Sisakulo nje lolo daba lokubusa ngokubambisana mfoka Hlabisa ngeke ngize ngihlale ngawubuza umbuzo ukuthi engabe kuhamba kanjani ukubonisana phakathi kwenu njengobuholi kanjalo ke nophiko lwentsha lapha ku-IFP mayelana nalo daba. Dadewethu Noxolo ngasho nangesikhathi intsha kukhona eyabhala okuyincwadi ukuthi intsha ngaso sonke isikhathi ilindelekile ukuba iyenze njengabantu abasebancane kwenye inkathi beze beqene izitebiso ngendlela abenza ngayo. Iqembu le-IFP ke iqembu elivulelekile ukuba kube khona ukufakana imibono
kube khona ukuxoxisana neqhingasu eliya phambili. Incwadi abasibhalela yona saba engage, saxoxa nabo, sabakhombisa futhi ukuthi kungani sithatha lendlela esithathayo njengeqhingasu eliphikelele okhethweni la ngonyaka ozayo. Sazoqhubeka ke futhi ke ngisho nazo zonke inhlaka zeqembu emazingeni aphansi sikwenze abe nokubona okufanayo. Kodwa ke nje into eselula noxolo. Vele iqembu le-IFP KwaZulu Natal siphethe imikhandlu ewu-13 esiyiphethe ngokubambisana ne-Democratic Alliance, i-Freedom Front Plus, uShuka SA namanye amaqembu amancane. Ngakho ke ayikho into entsha neyehlukile kwiqhingasu elisebenzelayo manje esifuna ukulisebenzisa futhi la ngonyaka ozayo uma siyokhethweni. Hayi baba uhlabisa, sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakho. Ukufa ngikufisela ukufa, lalani ngenxeba nje mhlonishwa. Sithokoza kakhulu ngamazwi ophethe ngawo noxolo. Sibonga kakhulu kuningizimu neAfrika yonke ngemkhuleko ngesikhathi umntwana esagula nangawonke amazwe enduduzo abawaletha emndenini, bizihlobo nabangani neqembu kulesi sikhathi esikuso, nanemkhuleko yokuba sonke sikwazi ukuqina sibhekana lesimo ukulungiselela ukutshala umntwana waphinda ngene ngendlela enesizotha elingana nezinga lawo. Sithokoza kakhulu. Sibonga kakhulu ke mbukeli lo bekuve lenkosini Hlabisa ke besixoxisana naye ke nomengameli weqembu iNkatha Freedom Party. Sixoxisana nje naye mayelana nokwedlula ke emhlabeni kwenkosi uMangosuthu Buthelezi. Njengamanje ke sinje iqu 8 lombukeli sizobuya emva kwekhefu. Umntwana uMangosuthu Buthelezi udlala indima ebalulekileyo kwezopolitiko eMzantsi Afrika, ingakumbi kwisizwe sakwaZulu. Ebeyinkokheli ke edumileyo nomseki weNkatha Freedom Party, kwaye ke wayinentsebenziswano nosopolitiki abehlukeneyo bezizwe ezahlukeneyo. Ukuthetha banzi ngendima yakhe siye sakrweca inkokheli ye-UDM uNjengele Bantu Olomisa. Njengele masikubulise sibambe ngazibini ngexesha lakho ngalentsasa. Siyabulisa mana, sibulise nakubaphulaphula.
Ingatsho ngesomfazi liwili qhawe uyibekile inqawe umntwana wakwaphinda ngene sivile ngendima yakhe kwintlalontle kuyatshiwo into yokubana noko ebelidondolo kwindlu yobukhosi ungakhe njenjengele usithele thuphe ngendima kamntwana uMangosuthu Buthelezi kwinkqubo yenkokheli zasebukhosini kunye ke nendlela eyawuchaphazela ngayo isizwe sakwaZulu. Singatsho ngokubanzi on behalf of many people and including myself, nombutho we-UDM ukuthi utata uwenzile umsebenzi wakhe and ewenzile nje kule ndlela ebeyihamba ibingekho lula. Ixesha ke elinintsi alichithileyo ebomini bakhe ibikukulwela into yokuba urhulumente wamabhulu ude usuke, but ke njengoba sisazi i-strategy bezohlukahlukene esika-KD nesakhe KD Mathanzima bebekwinto yoba mayisolve ingxaki yoMzantsi Afrika peacefully, while amanye Tata Mandela and others besithi akunawusesikhululeka uba ngaba sizawungafaki nesibhamu phakathi. So kodwa ke ekugqibeleni kwade kwagqitywa into yamakusolve ingxaki yoMzantsi Afrika peacefully, yakhululeka ke iSouth Africa. Emva koko ke waseva naye kurhulumente kaTata Mandela naseparlamente uzamile ukusebenza kakhulu egayida thina pha eparlamente bantu abatsha. Kwicala lobukhosi iyaziwa indima abeyidlalile kuba ke uyinkosi yena ngokwakhe. Ubulwele ubukhosi nguye noTata Mandela uze kube khona la paragraph ipha kwi-constitution ethetha ngobukhosi. KwaZulu Natal ke iyaziwa indima ayidlalileyo kuba nguye kuqala okhulise isilo esingasekho ukumkani uZwelithini, naleni role ayidlalileyo kufana kaZwelithini ibhaliwe encwadini yaziwa. So awusenamdawutha kwinto ye-development yakwaZulu Natal ne-education. Bawufuna uqonda yapha eMlazi apho khona Mangosuthu Technical College. So baninzi abantu abafundileyo phaa bekuya kuzwe lonke, not only kuthiwa zi-students eziphuma e-KZN kuphela. So irole ayidlalileyo inkulu kakhulu. Singatsho nje sithi masimkhulule kuba ke le ntlungu bekuyo yokugula ixesha elide ekula age noko ibingasathandeki ngoku. Masimkhulule akho nto idlula oko. Uyathetha into yokubana ngenene ulwile ebila esoma, uyatsho into yokubana ebemkhulu nakuxa kuliwa ezongcinezelo. Ngenene iyangqina into yokubana ebeyinkokheli ibingoyiki ngokoyikiswa. Igalelo lakhe liyangqinwa ngumlisela noMthinjana, neenduna ziyangqina zithi ewe akekho ofana naye. Ungathi mhlambe kuba ndikuvile into yokubana uchaphazela naye kaloku umnumzana inkokheli utata uNelson Mandela uchaza ngegalelo lakhe sithi into yokubana bekukhona noko ukuvisisana phakathi kwabo. Siquba siyakhumbula into yokubana wathi kaloku utata uNelson Mandela ngethuba esesihlalweni wakwazi into yokubana amnikeze isikhundla esingathi into yokubana samqaqambisa. Siyathanda ke ngoku njengele into yokubana sijonge ubudlelwane bakhe umntwana uMangosuthu nobudlelwane benkokheli okanye osopolitiko bakwanye ingingqi okanye bakwezinye ingingqi hayi kuphela kwisizwe sakwaZulu kodwa sijonge nakwisizwe sakwaXhosa nezinye intlanga. Hayi ke uNkosi Buthelezi ubeyijikeleza iSouth Africa yonke, and njengoba bendike ndibuye Eastern Cape mna ubeyiquqa phaa kwezaa ndawo zethu engayelanga nto yapolitiki kuba bezalana napha emampondweni apho inkosikazi yamampondo izalwa phaa
KwaZulu-Natal pha kwezazindlu zikazakwa-20. So ube sebenza kakhulu ke nazo inkosi behlonitshiwe kakhulu kwelacala lethu. And ke into emandi pha kuye uba kuthiwa kunxitywa izibheshu isixhosa isintu sakwaZulu ugqoka sona awugqiba ibe nguye ohlabela ingoma. Ube ubomayi libutho mpela ke ngoku elina. That's why busitsho na uthi earlier on ubehlonitshwe kakhulu nangamabutho. Xa sijonga ingaba mhlambe kwakukho ingxabano okanye intsebenziswano ebalulekileyo phakathi komntwana uMangosuthu nenkokheli kunye nemibutho yaseMpuma Koloni ngexesha lakhe kwezopolitiko? Bengekho ngxabano phakathi kwakhe naNtsika nje musijona buyipolitika bekunqabile kwa ufane kuathekwane iphele kaloku lento sisi ibikho ngexesha lengcinezelo apho bekhusikroko soba inkatha ayikhokheleyo isetyenziswa ngabelungu ukuxabanisa abanye ubetha abanye abantu abamnyama. But kumadiba uphuma kwakhe ejele yathanda ukuncipha loo nto leyo. Yadeske ke yasolva ingxaki yengxabano engasuki yayithagethe abantu abathile but into indala apho kaloku notata uThelezi wayemember ye-ANC. Ubethi xa exela esincokolele eParliament ethetha phasimva athi wayethaskwe ngu-OR Tambo ukuba yena makabe inkatha alwe apha ngaphakathi. In other words, not ukulwa ngesibhamu but alwele ukukhululeka kweSouth Africa ngaphakathi. Into ebendingayifanisa nento endingathi njengoba i-ANC ku-exile kodwa apha ngaphakathi bebesebenzisana ne-UDF, not UDM, UDF. Isenza ke faka ipressure apha ngaphakathi. Nonkosi uMthelezi ke kuyabonakala uba wanikwa loo task ngo-OR Tambo ne-ANC. But wazaxabana phi kwaze kwathini that end up sezibethana zodwa ezimnyama yawuphendulwa ngabayaziyo leyo. Njengele ungathi wena mhlambe yintoni okanye sisisizwe siphela yintoni mhlambe sinokuyifunda kwindlela kaMntwana uMangosuthu ekwakheni kwesizwe noxalelaniso kuMzantsi Afrika kuba kaloku singatsho into kubana yena ugqatso lwakhe ulufezile xa sijonga emva kwaye ke sijonga phambili sisiya phambili zintoni mhlambe sizawuthi sizicaphule sithi siyazithabatha kwilegacy yakhe? Kokuqala uSubuthelezi ube yi-administrator ephuma izandla. Ibingumuntu othanda izinto zenziwe procedural. Ibingumuntu esingazange zafunda naphi uba kuthiwa watya imali yesizwe. Unlike aba batya imali abanye bazigcina phantsi kwematrasi. So ezo zinto ezo some of us sikhuliswe ngenye indlela. Ibingumthetho omkhulu ke nasecaweni ebahloniphile abantu andiyazi bani ngaphila ndi-edition ntoni. Amade ngawetyala njengele masibambe ngazibini ngexesha lakho ngayelentseni ngenene umuntu omkhulu sizamkhulula sithemba into yokubana nalapho eyakhona uyawuqhubeka abe sisithunywe sihle sibamba kazo ngazibini sisizwe sikaXhosa. Enkosi mama. Right mbukeli we-Ekhaya Jikelele lo besithetha naye nguye uNjengele uBantu wolomisa esinabela banzi ngendima kaloku ethe yadlalwa ngumntwana wakwaphinda ngene masithi qhwi evenkeleni mbukeli sisaqhubeka kaloku mbukeli ngokukhumbula eliqhawe. Izwe lethu silvikele balingangena ogubini sibuka ngamehlo amandla ilizwe sonke